uJesu Kristu uyinkosi. Ngibongela baba umpostoli nomama. Awuzabo balikhalezi into ebelejebe yabonelelwa. Kuthe ngolwesihlanu mhla ka6 umzukulu wami una 4 years ebuya kodlala wabuye ngasakhulumi kahle. Gogo kwamletha kimi wasethi nanga akasakhulumi kahle. Uma sithi yambuza uthi ngathi khona umshayeli kodwa akukhulumi kahle. Bese ke ngithi azosikhuleke uRoma 10:9. Sakhuleka naye, sakhuluma naye esho, sakhuleka naye. Emva kwalokho nje isikhashana nje wasesindile esekhuluma kahle, siza kahle yonke into. Ngithi ngiyambonga uNkulunkulu wethu, ngiyambonga inkosi Jesu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngibingelela kakhulukazi kubaba nomama Msibande. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngicela ukuthola ufakazi mayelana nesivumo sethu. Sithi uJesu Kristu inkosi. Lesi sitholakala kuFilippians chapter 2 verse 11. La emakhaya kunomndeni sasihlobene through imarriage, umfowethu kodwa ke wadlula emhlabeni akasekho. Umakoti loyo kweza kwabikwa la ekhaya ukuthi ke uyaphupha njalo umfowethu, uyafika uyamthreatenisha, uyamshaya, andike manje umthreatenishile ukuthi uyeza usuku latizi azomlanda nabangani bakhe. Lento yangithusa mina, andiyethusa wonke umuntu, kodwa ke mina ngathi cha, into engangisiza ke nama amavesi ngicela niyofunda andinikhole lokho nizokusho. Ngabanikeza Romans chapter 10 verse 9 and 10, andike ngagcizelela Philippians chapter 2 verses 9 and 11, kakhulukazi verse 11. Ngathi makoti thatha nangu umphuleko, gcizelela verse 11 kaPhilippians. So kuthiwa ke ubekusho usuku bathi bazofika ngalo, yena ke esaba ukuthi cha namhlanje impela ngiyahamba, kodwa ke wezwa bakhuluma ngaphandle ukuthi bayahluleka ukungena, andi lento ayishoyo bona abayithandi and abayifuni. So ke namhlanje that day bahluleka ukuthi ke bangene, bathi ke siyeza kusasa zoba sibaningi sizongena. And umtshele loyo ukutsheli ukuthi ke usho lawa magama ukuthi ke asiwathande thina and siyamfuna, sizomfuna until simthole. Lokho akushiwo. Then ke bahluleka ukungena. Makoti walala wavuka kahle ekseni, wabatshela ukuthi kwenzeke kanjani, and bamangala abantu ukuthi usaphila, abantu abamthathanga. Lelo biko lwafika kumina, ngathi cha, it's okay, ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Qhubekani ke kusho lokho, aqhubeke makoti kusho uJesu Kristu inkosi. Lezi zinto seziphelile ke manje, ibani nokuthula. Kwaphela kanjalo ke ukuthi ke uJesu Kristu inkosi kwamsindisa, and kwangisindisa futhi nami ngehlazo babefuna ukuthi balibeke kumina. uJesu Kristu uyinkosi bazalwane, and lesi sivumo siyasebenza. uNkulunkulu angibusisele nina, masiqhubekeni ubeliever ukuthi ke uJesu Kristu uyinkosi, ngoba uyinkosi ngempela. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela baba nomama, ngizoxolisa kakhulu baba, ngenza iphutha njalo ngeqise okweshumi, njalo ngesonke isikhathi ngeqisa okweshumi. Ngingakhiphi, ngizoxolisa baba kakhulu kuNkulunkulu nakubaba, xolisa kakhulu amaphutha engiwenzayo. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngiyazithoba, ngicela uxolo kakhulu. Ngafaka nemoji, ngayikhipha, ngicela uxolo baba, ngicela ungithethelele. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela baba umpostoli nomama. Ikhaya lezwi into ebelejebe yabonelelwa. Kwenzekile ke ngabona emoji
egameni lami ngayisusa engayiboni bomphostoli. Ngakhohlwa ukuthi uNkulunkulu bese eyibonile, angeke ngimbike ngakho bese eyibonile. Ngakho-ke ngicela uNkulunkulu bangithethelele ngoba ngona wayeseyibonile yena noma baphose engayiboni. Ngicela ngixolele nobuphostoli angithethelele kona kwami engikwenzile ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi Baba. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu ophilayo inkosi. Themba Baba nigcinekile. Hayi nathi Baba sigcinekile emseni wenkosi. Baba bengithi angiveze ngempela ukuthi uNomatheni awenziwanga wena Baba, kodwa wenziwa inkosi uJesu uqobo. Futhi ngingasho ngithi uma umuntu ekhule kuNomatheni, izulu suke selila akhona. NgoLwesine sikhule kuNomatheni Baba, kwenzeka enye into engakaze ngize ngiyizwe. Sathi sikhuleka nje, wakhuleka ubaba kuNomatheni, wakhuleka. Sasiqala nje naye sithi khona Nkosi Jesu, silandela nathi ngemuva ngezwa enye ivoice engingayazi, eyayisho kamnandi ikhuleka kanye nathi kuNomatheni. Ngiyakhuleka uNomatheni, sengilalele le voice. Engqondweni lwami nginobucingo ukuthi khona osengenile la wasijoyina. Kwenzakalani? Ngikhuleka futhi ngilalele le voice yomuntu wesifazane ekhulekayo kamnandi esho kanye nathi. Wathi mathi amen nawe yathi yama lapho leyo voice. Sesikhuleka-ke yayisisingekho siy'khulela nokukhuleka. So mesivuka sisukuma, ngiyabona ukuthi hhayi sisenjengoba besikhona. Kuba lo bekhuleka, le voice sebekhuleka enye beqhamukaphi, kwenzakalani bani? Sengiyacabanga ukuthi mhlawumbe ingelosi ngoba uNomatheni wasekhaya ezulwini. Siyambonga kakhulu Baba uNkulunkulu ngoNomatheni. Ngimnika udumo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kakhulu ubaba umpostoli, ngibingelele abazalwane bonke ekhaya lezwi. Ngicela ukuxolisa kakhulu bazalwane ekuseni. Bazalwane, ngithi ngiyokhuleka abaseRoma 10 verse 9. Ngivula ifoni bazalwane, kwavele kwangena ama-emoji nqwaba bazalwane, enye yasendeleka egruphini bazalwane. Ngiyaxolisa kakhulu bazalwane, ngokukhulu ukuyithoba. Ngicela ubaba umpostoli angixolele, noNkulunkulu angixolele, ngoba ubaba umpostoli into ehleze isho njalo, eyishomela njalo ukuthi ama-emoji awafuneki bazalwane. uNkulunkulu akawathanda ama-emoji, kodwa bazalwane namhlanje isendekile bazalwane ngeyami ifoni egruphini ngenhlahla bazalwane, ngasheshe ngadilitha. Kodwa ngicela ukuxolisa kakhulu bazalwane, ngicela ningixolele bazalwane kulesi sono engisenzile. Ngiyaxolisa kakhulu baba umpostoli, ngiyaxolisa kakhulu naphambi kwababa uNkulunkulu bazalwane. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi Baba. Ngiyakholwa nisagcinekile. Sigcinekile nathi. Ngiyocela ukuxolisa kakhulu Baba. Kwangena emoji la ngingabonanga. Ngaze ngathintwa omunye umzalwane ukuthi kune-emoji egruphini. Ngokuthi ngangayibonanga ngacela ukubuza ukuthi kuphi nendawo, waseyangichazela wanginikeza isihloko senkonzo, kwathi ngaphansi kwalapho uma ngiphuthuma ngithi ngiyobheka ngempela i-emoji ikhona. Ngiyacela ukuxolisa kakhulu Baba, ungixolele nakubazalwane eKhalezi nasentabeni endlu kaJehova. Ngiyazi sekukhulunywe kakhulu ngama-emoji, kwaba yiphutha futhi kwacindezeleka ngithi ngilalele, yagcina yasala-ke yona. Ngiyacela uxolo, ungixolele kakhulu Baba. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela kubazalwane bonke ekhaya lezi nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngizocela ukuxolisa ngokwenzekile ukuthi ngenze i-voice note engaphezulu
edlule nge-second, ngaphezulu kwa-3 minutes yadlula nge-second. Baba, ngiyaxolisa kakhulu, ngiyacela Nkosi, ngiyacela ungithethelele noNkulunkulu angithethelele nabazalwane bangithethelele egameni leNkosi yami uJesu Kristu. Baba, ngiyacela ukuthi ungithethelele ngoba angiwulalelanga umoya kimi. Ngithe sengiqedile ukuyenza kwaba khona into engitshelayo ukuthi angibuyele ngiyi-check-e. Uma ngibuyela ngiyi-check-a ngayibona ukuthi idlule nge-second. Wathi lo moya i-delete ngoba idlule nge-second. Kwaba khona lo othi hayi i-second alinalutho, uma uloku udelete uzoloku ubhala udelete. Ngiyacela baba ungithethelele ukuthi umoya ngiwulalelanga ungaphakathi kimi ungitshela ukuthi angiyi-delete. Wathi ususho ma usubuya ususho ukuthi ngenze ilona edlule nge-second. Wangikhumbuza lo moya ukuthi ngitshelile ukuthi delete le message. Ngiyacela baba ungithethelele ukuthi umoya kaNkulunkulu kimi angiwulalelanga mangabe usho ukuthi angidelete. Okwesibili ngicela ukuthi ngixolise ngoba uthe usuphendula okwesibili kwabuya sekubuya iy'mpendulo eziwu-2. Kulo kwesibili bengingazanga ukuthi iy'mpendulo mazimbili kumele ngiphendule eyodwa, ngilinde ngiphinde ngiphendule enye. Le yesibili impendulo bengiphendula lo mbhalo obukade ukhuluma ngombhabhadiso. Ngiyacela baba ungithethelele noNkulunkulu angithethelele. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu oyinkosi, kubaba nakumama, uMphostoli Nzibande, umndeni wonke wakaNzibande, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ekhaya lezwi, nakubazalwane bonke, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba, cela ukuxolisa nami lana ngomhla ka-2 January, kwakuyi-Friday, kwenzeka iphutha nakumina, kwasendeka i-emoji egruphini. Ngoba ngezwa ngabazalwane sebengi-WhatsApp-a bengitshela ukuthi ena kune-emoji egameni lami. Ngase ngahamba ngayoyisusa ngokushesha, ngase ngixolisa kubazalwane laba ekwakuyibona babengitshela ukuthi kune-emoji. Ngangaxolisa kubaba, ngangaxolisa egruphini. Ngiyacela kakhulu baba ukuthi angithethelele. Ngiyacela kakhulu abazalwane egruphini bonke bangithethelele kakhulu. Ngiyacela nakuNkosi uJesu, baba uNkulunkulu ukuthi bangithethelele. Ngiyacela kakhulu. Ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, baba uMphostoli, mama, bazalwane bonke ekhaya lezwi nasentabeni kaJehova, ngibingelela ngegama leJesu Kristu inkosi yethu. Nginobufakazi bengibambe umkhosi ngesonto edlule ka-3 days. Kulo mkhosi kwakwenzeka into engajwayele ukwenzeka kumina, engangiqala nje ukuyizwa, kungavumi lutho, ngingafuni ukuthi ngiphuze amanzi, kungenzeki lutho nje, ngihuba nje, nginokuhuba nje, ngihuba nje, nginendumiso nje eyayingaphakathi kumina. Hhayi, usuku lokuqala, lwesibili nakhona kungenzeki lutho, bese ngithi ngoba ngihamba kufanele ngiphume ngiye edolobheni. Ngahamba ngaphuza inkomishi yamanzi ashisayo, lalibalele ilanga, phuza inkomishi yamanzi ashisayo, ngaphatha kancane amanzi. Fike ngingene esitolo ka-Shoprite ngenze engangikwenza, ngiphume ngingene emotweni, ngihlale etekisini, salindele ukuthi engathi ngiye kwa-Clicks. Abantu bayadlala etekisini, bayancifiza. Kentucky wayakhuluma omunye uthi nje i-Kentucky yami ngifuna ukuyidla ekhaya. Angilizwa iphunga, angihali. Nalo owayeseduze kwami untombazane edla, ngazi noma ishama noma yini lento edla, angizwa ngisho iphunga. Ngathi mina hawu Nkosi yami, ngase ngayithola nami lento abantu abahlale befakaza ngayo isithi umuntu angizwa niphunga, ngoba nje hhayi ukuthi angilizwanga completely, kodwa nje kwafika nje kwathi nje hamuka ubone udlule endabeni kunalelo phunga, udlule futhi kuphele ukuthi nya. Hayibo, uyabona nje nganendumiso kumina, angazi nje
Uthe mangiqeda nangosuku lwesithathu ngiphuze kancane nje amanzi. Ngithe mangiqeda ngolwesine. Hawu, ngibone nansi ngene imessage ngihleli nje efonini mangithi hawu ingane yami ifaka imali ngiyifonele. Eyadla imali oyifakile ngoba phela imali usuwanginika. Ngathi hayi ma ngiyakuvula. Ngathi mina hawu Nkosi, ngamanye nje ngaleso sikhathi ngakhuleka ngabonga uNkulunkulu Baba, ngangihambisa u-10% futhi womnikelo okweshumi ngakuhambisa, nganikela okweshumi. Ngathi hawu Nkosi, nje ngizizwa nje ngi-relieved, angazi kunenjabulo engingayazi emoyeni wami, noma kukhona nje into ngimane ngiyibukele nje. Awu Baba uMphostoli, ngiyambonga uNkulunkulu ngawe. Siyambonga uNkulunkulu ngawe kakhulu, akagcina kulondoloze, akubiyele uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba uMphostoli Nzibande nomama uMphostoli Nzibande, ibandla lonke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. Ngibonga umusa kababa uNkulunkulu ukuba ngamukeleke ekhaya lezwi. Kusekusha nje ngisanda kungena, kwamenyezelwa ngoSeptemba umkhosi waka-12 days. Ngaphinde futhi ngangena kuwona, nganquma enhlizweni yami ukuthi ngifuna ukumkhola uNkulunkulu, ngiyeke nalawo maphilisi. Kwakungashiwongo ukuthi makayekwe amaphilisi, kwathiwa masiwadla amaphilisi abawadlayo. Kodwa mina ngenza isinqumo nenhliziyo yami ukuthi-ke ngimkhole uNkulunkulu, ngiyekele kuyena impilo yami ngokupheleleyo, ngingadli amaphilisi. Ngangena umkhosi ka-12 days, ngangena nomkhosi ka-5 days ngo-October. Ngiphinde ngangena umkhosi ka-21 days ngoJanuwari. Amaphilisi ngingawadli, kodwa ngibona isimanga ukuthi uNkulunkulu uyimangalisile impilo yami, wathulisa isiphithiphithi sonke benginaso. Wathulisa inkwashu, wathulisa ikhanda, wathulisa amaphupho amabi, bengingasalali. Ngibona ukuthi sekuyaphela ngempilo yami, kodwa uNkulunkulu wayisebenzela. uJesu Kristu inkosi, ngiyambonga uNkulunkulu Baba ngakho konke empilweni yami. Ngiphumile emaphilisini, anginalutho. Ngiyabonga ubaba uMphostoli ukuvuma uNkulunkulu amsebenzise ngale ndlela nokuthi amethembe kuzolanda impilo zethu. Ngangizibona sengifanelwe umlilo wesoko, kodwa umusa kaNkulunkulu uBaba wangifica. Nami ngibhala izono zami, uyangikhumbuza futhi ubaba uNkulunkulu, futhi ngiyathandaza amaRoma 10:9. Ngiphinde futhi ngibize igama likaJesu Kristu inkosi, liyangisebenzela, kumnandi, umzimba wami ungcono kunesikhathi ngisadla wona amaphilisi. USathane nje ubefuna ukuthi aqede ngempilo yami, kanti uNkulunkulu uzongibutha angilande ebubini bami bonke. Ngiyambonga uNkulunkulu asigcinele ubaba uMphostoli, asigcinele nomama ngegama likaJesu. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi Baba. Ukhona umzalwane othinte inhliziyo yami othi wacindezela imoji washeshe wayikhipha, kodwa akazasho lutho, akazaxolisa ngoba ecabanga ukuthi mhlawumbe akekho obonile ngoba usheshe wayikhipha. Kodwa wasebuye exolisa ngoba ethi uNkulunkulu yena wayibona. Nami Baba ngiyathanda ukuba ngixolise kakhulu esikhathini esiphambili. Ngangathi ngiphethe ifoni ngibhizi nefoni kwacindezeleka i-emoji. Nami futhi ngasheshe ngayikhipha Baba, kodwa angangayikhathaza kangako ngoba ngizitshela ukuthi akekho obonile futhi akekho nowayengibhalelile. Ngabona ukuthi hhayi kusho ukuthi isheshe yaphuma, ngisheshe ngayikhipha ngoba akekho obonile. Kodwa nje Baba, inhliziyo yami ithintekile kakhulu, nami ngiyathanda ukuba ngixolise kuwena Baba
Njengoba ubaba eyayasho ukuthi ama-emoji awafunakali ekhaya lezwi. Ngiyaxolisa baba kakhulu, ngiyacela ukuba ubaba angithethelele, ngiyacela futhi noNkulunkulu ukuba angithethelele ukuthi ngifake i-emoji, ngijike futhi ngishiye nje kanjalo ngingaxolisi. Okubalulekile nje ukuthi uNkulunkulu wabona noma ngabe mhlawumbe engekho umuntu owabona nowangifonela, kodwa uNkulunkulu yena esezulwini wabona. Ngiyaxolisa kakhulu baba, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela ekhaya lezwi, entabeni kaJehova, endlini kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngiza kuwe ngiyazithoba kwifemeli yakwababa uTsimande. Baba, angenzanga kahle, ngiyaxolisa kuNkulunkulu nakuwe baba. Baba, ngiye ngathi ngoba ngiva oloko ungathandi ukuthi kufakiwe ama-emojis. Into endiye ndayenza baba, benimane mandijonga uma ngabe ndilapha egruphini, ndijonge uba awekho na ama-emojis. Ndimane ndiwadilitha, amanye angadilitheki. Ndacabanga kwafika enhliziyweni yami ukuthi akhona la adilithekayo, kutsho ukuthi la adilithekayo baba ngawami, ngawafakwe yimina. La angadilitheki awafakwanga nguwena. Baba, iye yangidla loo nto. Ngiyacela uNkosi Jesu ingixolele. Ngiyabona baba akwenzeki kahle, akuhambeki kahle baba, endleleni akuhambeki kahle. Bendithi ndingena umkhosi we-2 days baba, ngathi ndihambele ilize, angibonanga lutho. Kwafika nje ukuthi awuxolisanga, xolisa ngama-emojis. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngicela ningixolele, ngicela nixolele uNkulunkulu. Ngiyacela baba, ngivile nezinto iziningiso baba, ziningi lana, ziningi baba, ziningi. Yazi kuningi baba, angazi noba ndingaqala kuphi. Mina zange nje ndaze ndaba nalutho, kodwa nje izinto ezikhona. Kune-wardrobe baba engayicela emuntwini eyikhiphele ngaphandle kwakhe, ndayicela ndazoyifaka endlini, kodwa ndiyabona ukuthi nayo iyisinengiso baba. Angazi noba ngizozifaka phi iy'mpahla, kodwa ngizozikhipha baba. Kuhleli enhliziyweni yami ukuthi ngizikhiphe baba. Ngilinde ukuthi usho ukuthi ke ngoku sesingazitshisa. Ngiyaxolisa kakhulu baba, enkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu ophilayo. Baba, bengizoxolisa, ngiyaxolisa. Ngiye ngaphendula umeseji on Saturday, kungafanelanga ukuthi ngiphendule. Ngixolisa kuNkulunkulu, ngixolisa ekhaya lezwi, phinde ngixolise entabeni yendlu kaJehova. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngonile phambi koNkulunkulu. Ngicela uNkulunkulu angithethelele, angixolele. Nekhaya lezwi bangixolele, yasentabeni yendlu kaJehova bangixolele. Kungafanelanga kuphendule imeseji on Saturday. Uye wamemezela njalo, uyasikhumbuza ukuthi singathumeli amameseji, sigcina ngoLwesine, njengoba namhlanje kuLwesine. So ngaphinde futhi ngithi ngifuna ukuphendula ngadilitha. Ngiyaxolisa, ngicela ningixolele baba Sibande nomama Sibande. Ngicela ningixolele. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba Mpostoli, ngiyakubingelela
bandla lonke nomndeni wonke ekhaya. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukuzithoba. Ngicela ukuthobeka phambi kaNkulunkulu nakuphambi kwakho mpostoli ngokukona umoya. Baba ngeke ngilokhu ngichaza ukuthi kwenzeke kanjani. Ngoba noma ngingachaza ngithini kodwa kona kwenzeka iphutha. Ngicela ukuthobeka kakhulu. Ngicela intethelelo. Ngiyaphinda ngithi ngicela intethelelo. Ngithumele ngosuku oluronke. Ngaphunduleka nje kwenzeka. Njengoba sengishilo ngeke ngilokhu ngikuchaza. Ngiyazithoba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Tata, ndiyaxolisa kakhulu. Ndixolisa kakhulu ngokwenzekileyo last week Friday. Ndiye ndathumela ii-details zomuntu ebefuna ukungena ekhaya lezwi. Ndazifaka ngexesha lobana sele ukhuphile umyalezo wobana masingathumeli. Kwasho ukuthi ngenxa yenethiwekhi ngoba bendisemsebenzini ingene sele ndizithumele ii-details. Ndiyaxolisa kakhulu tata, ndixolisa kakhulu ngenikwenzileyo. Ndiyaphenduka, enkosi. uJesu Kristu enkosi Baba, ndiyabingelela kubaba umpostoli nabapostoli sevantu nabazalwana bonke basentabeni endlu kaJehova kuyayibonelela nasekhaya lizwi. Baba, bendizoculisa kakhulu ngemaphutha yami mayenzile. Ngasenda imali ngoFebruwari 2025. Bengingangazi ukuhlukanisa imali yolimi nemali yokwashumi. Manje ngamamela inkonzo ngizwa ubaba aqhaza kahle ukuthi imali yekwashumi nemali yolimi yokukhipha kwayi-1 ngenyanga. Manje mina bengifaka imali yolimi ngadideka ngibhala ukuthi imali yokwashumi ngifake ngoFebruwari 2025. Ngiyaxolisa kakhulu ngale phutha engilenzile. Nama-emoji bengimafakeka egrupini ngephutha ngingabonile, abazalwane bangixwayisa ngama-emoji. Ngiyaxolisa kakhulu ngakho konke lokhu nikwenzile. Ngicela ubaba bangicolela nonkulunkulu angicolela kakhulu nabazalwana bonke bangicolela egrupini nasekhaya lizwi nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelela. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.